Now Satan hamba ulala ngawo imali, hamba ulala amayithanda. Satan hamba ulala amayizela. Ngelethembile igama lenkosi yethu Jesu. Yingakho labazali basendulo babebiza ngayo yonke into igama manje kusho bebhala ingoma. Babebiza noma ngani. Babuye becaphule ngelanga bathi athi liyisihlangu sethu. Hallelujah. Athi liyisihlangu sethu esifika naso. Athi mahlaselwa isitha. Usathana nathi ubusathana sakini idonsa igama. Udavidu uyanqonisa ikhanda njengoba kusho manje igama ngiyayazi lodwa. Leyaba bawasa particular aphethe isihlangu nomkhonto. Uthi naseyamqonqela ukuthi mina ngizike nesihlangu nomkhonto. Ngisathana igama likaJehova. Can we raise a generation and tell me the coming of Jesus? Ababhali nembongi zaze ngiqhamuka ukuthi nasefeni kwethu. Angazi ukhoza lobleka yazi. Athi nasefeni kwethu. Athi siyolulwamiswa yilo. Athi ngegama likaJesu athi kuguquka phansi konke uthi uyadusha ubukhosi nobungqongqoshe. Uma izwa omunye wathi kusacela uboleka ipeni nami ngibhale wathi akukho lilodwa nasihambile ngalo lapho ezweni Sikeni bonke songena elihlali elinacho Can you say this? I don't say we were to get a bush over there on Sunday. God didn't kiss me, okay, cracking. What's the Bible? He claimed Umanu. Uba cities for me, Kamarigachis. But he claimed to put up Tama cities for me, Kamarigachis. I need you to observe the cancer cities. God gave to us over nothing. There is power in the name of Angeishi losithi sokulala uyosuka uthanda sufika sekhola kodwa into yazi yaziyo awulibizi leligama kumenzeki lutho. Somebody say Jesus. Somebody say Jesus. Once the name of Jesus is removed, ibandla lisala listrategisha unnecessary. Unnecessary struggle in the church. Alikhozwanga amadimoni uSathane. Because of whom wegama. Amen. So ayikithindisa ngomuntu ngoba ngifuna ukuthi usheshe sithandaze. Ngiyakuthanda. Ayikithindisa ngomuntu. Niyazwa abantu? Amen. Khuluma ngani? Sekhonzo ngingabela abantu. Khuluma ngani? Umbuzele umakela ukuthi kusazeleka namanje noma yonke. Umthetho ayikhabulo awukhona. What is significant? Yini le eyenza siye egameni kaJesu.
John 1:12. But as many as received him, Salmona. Come. The offer angiyona umuntu. Ngithulele. Futhi akubona bonke abantu abangabantwana bakaNkulunkulu. Ukuzizwe zezami seshaya into. No. Abantwana bakaNkulunkulu ungenele egrupheni abamukelayo kuphela. Uma wazibamukele awangeni ohlwini labantwana bakaNkulunkulu. Umuntu. Ashonto isilwane umuntu kodwa umntwana. Lo level etholwa abantu abamukelayo. Lithi wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Laseqhubeka ivesi sifunda kanjani? Labo abakholwa egameni. Somebody say amen. Labo abanjani? Yini lento esenza siye egameni kaJesu wayeka manje? Igama likaJesu funa abangaba ngivula ngesinye ngane. But as many as received him, to them he gave the right. Somebody say right. Somebody say right. Yes, to become children of God. And this time, likhuluma ngama rights. Leli esifundayo lithi waba phamandla isizulu lisithanda kakhulu. Lithi waba phamandla. Mawunikwa into wanikwa namandla ayo. Futhi akekho umuntu ongakwazi ukunyakaza leyo. Lithi waba phamandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. He gave the right to become children of God. Futhi egameni likaJesu. Egameni likaJesu sithola ilungelo lokuba ngabantwana bakaNkulunkulu. Meaning we are not asibona abantwana bakaNkulunkulu ngesonto. Asilona isonto senza sibe ngabantwana bakaNkulunkulu edlala insimbi. No, into eyenza sibe ngabantwana bakaNkulunkulu singabantwana bakaNkulunkulu ngelungelo. Nginelungelo lokuba umzalwane nokuba umntwana kaNkulunkulu. Akekho ongaqhamuka ngitshela into ehlukile naleyo. Ubusathane efika kuthi uyathule. This is my right. He gave the right to become children of God. Sexually, to those who believe in his name. Shuthi mangikholwa igama likaJesu. Igama likaJesu liyi-password. Kodwa ngikhonayo. Igama likaJesu liyi-password. Elingenza ukwazi uku-access ama-rights. Ukuba umntwana kaNkulunkulu. Shuthi mangikhamuka ezulwini kodwa laba abazalwane bakithi. Shuthi mangikhamuka ezulwini ngizothi Nkosi Baba egameni likaJesu. Immediately ngisho njalo ngithi ngicela ukuthi nokuthi uNkulunkulu uyakhumbula nje lo uniki wamalungelo. Ama-rights bafowethu akuyona into nje yokudlala. Into ama-rights amalungelo wokwazi ukuhlanganyela ezintweni zombuso. Mina zonke uNkulunkulu izinto anazo. Nginelungelo lokufikelela kuzo kodwa ngegama likaJesu.
Angishona khona ekhanda ngaluvanga nola. Ngidefine umntwana kaNkulunkulu. Igama lomntwana children of God. Children of God. Children of God. Akusona slogan. Umntwana kaNkulunkulu bazalwane. Ayena bazalwane afuna ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Akusislogan. Lethu ukuthi umntwana kaNkulunkulu sokukhuluma ngamalungelo akho. Because umntwana kaMpostoli uMbuyazi, a child kaMpostoli uMbuyazi unama rights azalwa nawo. Kona njulele bazalwane. Umntwana wesilo samaZulu ayabona lokho. Amazinyane amazinyane esilo of which is daughters and sons banama rights lapha esigodlweni sesilo ongenawo. Lento bazalwa nakho kanithumelele. Uma fika abantwana nanti vele igama lakho livela bangabantwana ingani. Uma fika abantwana epalace, i-security tight yasepalace ayilokho iquestion. Imoto yamayibala nje vula igate ngokukhulu ukuphuthuma ngengqondo yokuseva yathi iseva amazinyane esilo. Uyacabanga kufika wena uyacabanga kufika wena emagate asezulwini uthi impilo sesenze njani uqhamuka umntwana nalo lelungelo ukuba umntwana uthole negama likaJesu. Bazalwane ningalithathani phansi igama likaJesu. To those who believe in his name. Ngokugcwele umthandazo ngicela sibukele phansi sinikwe rights. Yini le esenza siphuthume siye egameni likaJesu? Philippians 2 funda verse 9 funda verse 8 ka zokube nesense. Funda sisters. Wathi efunyenwe enjengomuntu ngesimilo, wazithobisa, elalela kwaze kwaba sekufeni, yebo ekufeni kwesiphambano. Yes, come sister. Ngalokho-ke uNkulunkulu yes, mase uNkulunkulu yafuna seseni. Ngalokho-ke uNkulunkulu waphakamisa kakhulu. Somebody say amen. uNkulunkulu wamenza njani uJesu? Wamenza njani mathandakala? Abanye bacabanga ukuthi sichemile masikhonza uJesu yedwa. Kanti isizathu abanye bacabanga ukuthi sinobandlululo. Abanye basibiza ngabantu abathi bayagxeka. Bazalwane. Inkolo zifana. Onkulunkulu bayafana. Sihlushwa into yonke ngathi ayifani. Ukuthi asizwanga ukuthi baphakamise uNkulunkulu. Kodwa thulele bafowethu. Thulele. Ngoba into esenza sinamathela kuJesu ukuthi uJesu uphakamisiwe. Ayibona abantu bakhona aba privilege la. Ukuthi phakathi koNkulunkulu abakhona abagaka akawenza statistics badakana noNkulunkulu abakhona. Wena uvalulile uJesu inkosi uNkulunkulu uphakamisa. It's even worse. Mase tuphakamise kakhulu. Kaze litafuna kwenza. Ngizakushumayela nje. Yani ngilifuna nini ngikugcobeza khona.
Kwasengathi uNkulunkulu wayebona uThixo begcwele ngayo. Ngeke uNkulunkulu nami. Utakoni. Ya, ngiyazi ngemisa uEms. Ya, sengidabula laba bamkhonza ke namuhla. onkulunkulu bagcwele all over. Khona uzoba ne-privilege yokuba uJesu. Onkulunkulu bagcwele nqwa. Lithi iBhayibheli kodwa uNkulunkulu wamphakamisa uJesu. Uthatha ngokuthi ubomvanyana unegazi likaJesu. Listen, uNkulunkulu wamphakamisa uJesu. Listen to me. Alithi wamphakamisa kanje. Lithi wamphakamisa kakhulu. Ukuselashiya lapha kuNkulunkulu. Lithi wayesemnikeza awona. Angazi ngisonjani yazi. Lithi wamnika igama. Kusho le ndaba legama kaJesu ayiveli nje emhlabeni. Ivela kuNkulunkulu ezulwini. Shuthi mawubiza igama kaJesu, uthandaza igama kaJesu, uthandaza igama lasezulwini. Igama lasezulwini le. Wamnika igama lingaphezu kwamagama onke. Lithi ukuze abantu lithi nathi ngifuna wamnika igama elingaphezu ezothandazwa la. Elingaphezu kwamagama onke. Kusho ukuthi labo uNkulunkulu abashiye lapha phansi banamagama. Ukuthi elikaJesu liphakanyisiwe wamnikeza igama angathi kusonjani yazi elingaphezu kwamagama onke. Kusho ukuthi yonke into enegama yonke into enegama kuyayiphoqa ukuthi ibhawe phansi kwegama. Ngiyashumayela yazi sontweni enamaphutha enziwa uSathane ukunika izinto igama. Ukuba uSathane wayihlakaniphile wayifanele ukuthi ube design izinto angayiqambi igama. Ngoba igama likaJesu itarget yayo lithagetha yonke into enegama. Wahlupa ngokuthi isono asenze sibe negama. Ukuze igama likaJesu libe ngaphezu kwegama lesono. Wenza isifo saba namagama. Ukuze igama likaJesu libe ngaphezu kwamagama. Wenza ukuhlupheka kwaba negama. Ukuze igama likaJesu libe ngaphezu kwamagama. Uliphakamisile ngaphezu kwamagama onke. Sabacabanga ukuthi yini ehluphayo. Lalela ingase isindiso ukuthi awuyazi. Kodwa kumele wathole igama lakhe. Kusho mina umpostoli uyazi. Ngithi meke wathola igama lakhe. Maye kuyo. Ngoba uzothatha igama ithuleleni. Lapho uzothatha igama elingaphezulu kwamagama onke. Abazongena ngalo mnyango manje yini? Kodwa mayine igama namhlanje namuhla kunamuhla. Uyabona namhlanje ngikhathi inkinga yakho negama elingaphezu kwamagama onke. Ngikhathi usizo lwakho negama elingaphezu kwamagama onke. Kunamandla segameni. Iphutha likaSathane waqamba ikhensa.
HIV and AIDS. HIV and AIDS igama lakhe. Futhi lawo kaSathane wasuka qamba uhlupheka. Ngoba uhlupheka igama lakhe. Kanti uNkulunkulu ngaphi ya design? Udesign igama elingaphezulu. Ithuleleni bathandekayo. Ngoba igama likaJesu lingaphezulu kwamagama. Lalela nisi. Igama lingaphezulu kwamagama. Akufuneki akulindi uzokuthiwa amagama kaJesu cha. Lilodwa. Kodwa likwazi ukuhlula amagama. Ingakho uphosini. Mawufuna likusebenzele. Lithathe lodwa. Ngoba ingeza abantu bahobona amanjalo. Basuka bafuna ukuthatha namanye amagama. Kanti lithathe lodwa. Linamandla ilodwa. Ngenzela mhlangisini. Ngithatha direction eyiwona. Abamanda bazi noma ngizobeka emanzini noma ngizobeka egameni. Uthonya ngoyi next week khona ngimashiye ekhaya so late sizokwenza. Wamagama ashon sonke onke. Asikhulume ngisithi onke. Ithulele nesodwe onke. Phela nokugcina onke. Sithi yonke into esempilweni yakho mayinegama. uJesu unike igama eliphezulu. The name of Jesus is above. Igama lento obhekene nayo. Lingaphezulu kwama-drugs. Abantu abaningi bekuthiwa ama-drugs. Bathatha igama elikhulu. Kanti khona lingaphezulu. Abantwana bekhaya sebehlala igwaqeni lalethe wena lapha. Ebalethe wena listen sebeza banikeza amagama. Ngoba uSathane ngeke akubambe manje ngeke igama. Yazi wayebaqambelana. Ngoba yonke into ephansi komthunzi welanga kufanele isubmit egameni elithile. Manje bengekaqali le-institution engenagama. Befanele uma sebaqambile ngaloyo moya bese bapha igama. Ababize ngamaphala. Do you know igama kaphala ukuthi unqamule liphi igama? Anazi parasites. Upara lo igama lesizulu is an English word. Enqamule halfway. Parasites. I-parasite lento edla igazi. Kusho ukuthi abantu abaphila ngegazi labanye abantu. Ngelilanga mhlawumbe kahle ngolikhipha ngolikhipha unzima likhipha ngoliqhathula abantu abagcotshela ukhipha into engakhishwa. Ngolikhipha olimi lwabazalwane ukuthi ubize abantu uNkulunkulu wabacreate esabafuna ubusweni bobaphizo baprofit babize ngama-parasites. Ungamshumayeza kanjani umuntu ombiza ephaya? Ngithi cha, ngiyazi ukuthi ngithatha isikhathi kodwa ngizogcina nguwini ngokuxhathula ulimi lwabazalwane. Fanele umhlala nawe umuze igama lakhe. Ubani uzokutshela igama elikhulu kakhulu usiso ukuthi blessing uzofana namagama esiGesi ukuthi blessing sibusiso sakho
khuleke ungathi phaka ngoba umlokhu egameni mawufuna ukukhulula izigaba lingaphezulu kwephaka ngoba kuthi amena ukuthi nikhona igama elingaphezulu kwamaphaka masifuna ukubona usindiso lwabantu kukhuphuka akholwe egameni likaJesu mina ngithaswe igama lamaphaka lifike late kodwa ngendlela eliphakeme ngawo manje akusebenzi abake nalo kangako kusalinde concern ukuthi ubani waqala ngoba iqualified enento ephethe kabuhlungu abachaseli lo muntu umbuzo wakho ureal kodwa a genuine person nomuntu wafika nje washiya igama esayanyamalala ukhona ukuthi unayo ekhaya njengoba ekesedeki opposite kingdom umuntu waletha nje prophetic word evaliki lokusizakala kwabantwana bethu likhona lonke ibathandekayo thank you Lord. Thank you. Lastly okunye sokubona next time yini lesenza sithutheleke sonke kuleli gama John 14